Uzovuma kanjani ukuthi ezendlini ingane isancane ino-5 months so ufika ngilwiselela ukuthi angifuni ukulala naye. Ngingafuni ukulala naye nginesizathu futhi sokuthi ngingalali naye. Imaki yazi okay ngicela ukumisa. Yeah. Izathu sami sokuthi ngimisa na King ukuthi ngiyabona sexoxa yonke indaba but thina sifuna ukwazi thina sobabili nama-viewers ukuthi ngampela step by step so kuzoba nzima ukubuyela emuva ey'ntweni ey'ningi asey'chazile. First of all uGayi wakuchithela nomuntu ongcono kunawe so wazizwa wena usmall obviously-ke muchithela nomuntu oright lebo yibuka ukuthi vele mina nginakho ukuthi vele anginakho ukuthi and ugeli uyadrive. Ngaleso sikhathi echitha wayekhombisa ukuhlonipha yini wena because kuyenzeka umuntu achithi but achithele kude angachitheli bengangihloniphi ngoba indlu yami neyakhe ngiyakwazi ukuyibona into eyenzeka endlini yakhe so leyo nto mina beyingilimaza ngaphakathi. Lo sorry try ingena lapho kuleyo wengena ngibuka. Mina sinibingelele nonke ey'ntabeni zonke ekhona nabekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva. Sithemba ukuthi abantu bayaphila la ohlelweni leni isonga yasekhaya lomabonakude-ke i-Black Life. Siyazi ukuthi abantu bakanise endaweni zonke, Eastern Cape, Cape Town, Mozambique, kephi? Ghana, Mpumalanga, Mexico, Zanin, United States, Gauteng, Soweto. Muva nje nesentini. Kwamasho Mlazi, Claremont, KZN nje yonke Mayville, Lindelani, Tozuma. Right, okay. Sanibona. Yeah, sanibona bafethu. Abanye nje ukuthi kunzima kodwa khona umunye sisi who posted kwi-comment section naye waseyasho ukuthi seMpumalanga walisha igama. Ekhanda lami ngitsho ukuthi ngihlani phela yabo ngayigcina kudala ngisana 13. Yeah, ngohlani phela na 13. Angihlani phela kakhulu. Bafana na boys. No, ngangahlani phela lokho ngangekho street smart, angaze ngibe street wise. Umntana ebhuku mina. Ngidila nencwadi. Qhubeka musathini musabingelele. Mina sangiqeda ukubeka, mina bingelela abantu. Okay, ngicela ukubingelela mbukelo weBlack Life TV, ngiphinde ngikwamukele uhlelweni lethu esilithanda kakhulu luthi isongeso. Kona hlezi kuthusa ukuthi siyathanda but siyathanda ngikushintshe lokho. Ngokhulu ukuthobeka acela ninginikeze ithuba ngikwazi ukubingelela ubhuti eduze kwethu. Sawubona njani? Siyaphila njani? Siyaphila bhutiza. Sicela bandla nje ngokhulu ukuthobeka ubingelele umbukelo weBlack Life bese uyazisho igama lakho uthi ubani waba isibongo uqhamu ngaphi then sobe sesiqhubeka ke thina sikuphindile. Igama lami Nduncedo lwasemzimkhulu eLuthi indawo. Okay. iLuthi indawo enjani? Indawo ehlala abelungu abantu? Ayihlala abantu nje. Lisuwaphi igama eLuthi manje yazi? Kushuthi le ndawo isuka kubantwana abadala sikhule nje ukumamela bona namanje sabamamela. Azange bachaza ukuthi igama lisho ukuthini eLuthi. Azake bachaza ngoba abadala bakhona abanye abadala nabo bashiya bengazwanga ukuthi yini kahle kahle leli gama. Queen sekhona? Awu ngikhona baba sorry. So sorry. Buya nganawe. I'm so sorry. I need you here. Ngila sengibuyile. Alright. Ngirise kakhulu. Shaba siqhubeke ke nto. Okay, ubhuti ubekwa yini la ekhaya ufisa sekusize ngani? Into engibekayo le khandi cela ningincede njengoba nduncedo nje igama. Wena ke manje udinga uncedo. Ngidinga uncedo. Okay, woza nazo bhuti bami. So ndilana kunomuntu engumthanda kakhulu. Engizele nakuye. So ngoku ndicela ningincede ngoba ngiyamthanda lo muntu. Asitholani. Manje angazi bakumele ngenze kanjani mina. Cela ningincede lapho ngoba ngiyamthanda. Unzalela unano nengane. So manje ngicela ningincede. Sikunceda ngani thina? Ufunani kanti? Hey angiqondi ba wenzani. Ansathi noba ndithini ngoku. Yindlela endisandite la. Nika nindiphe nani imibono ninibonise. Kuba le ndlela ndimise kanjani njengoba inje. Ansathi. Okay, but mhlambe asithole oqala before sikuncede ukuthi nakho akwenza kokuqala nakho akwenza kwesibili sizazi izinto ngamagama. Then sizokwazi ukuthi mhlawumbe masikhuluma sikhulumela phe kwani. Uyabona?
yini ayenzayo le kwenza ubona ngathi akasafani nalo muntu wena wamthanda omdingayo othi lena-ke ayisekho kulayini? Hey andathi nobuya nishithela ngale ndlela. Kucacile ayinokuthi kucacile. Hayi ngoba akasanaki. Uyakuphi ikhekhe? Yo, ubanathi awusebhizi akandiphi kwaleli khekhe. Awusalitholi. Andisalitholi. Mhlawumbe senithanda nesikhathi esinganani eside input. Hayi semningi kakhulu iminyaka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Cabanga ilapho nje. La ko7. Oh. Umntwana yini unaba? Angeswazi? Umntwana unaba? Cabanga lo mntwana lo ngicabanga ukuthi ula ko6. Hayi ula ko5. 5 months. Ula 5 months. Mncane ke phela lo mntwana. Anyways, Mosha sharp renew from the box. So when usufuna ikhekhe engaphela 6 months. Phela ingane eqina naba 6 months angithi? Yeah. Ababa nezuba lokuzeka. hey Yeah. Weqa kakhulu. Oh, usufuna ukweqa wena. Ngoba phela sengifuna usukhala ukubuya. ngekhaya. Ngekhekhe. Hayi sengifuna ukubuya impela. Ayilalindwa amlinde inyanga ye6. Mhlambe yena ukholelwe ekutheni after 6 months uzokwazi ukuthi niphinde nibuye nithokozise. Mhlawumbe uyazi into encane nje le exakile engekho ke futhi because mengicabanga King inkinga yakhe ubona ngathi uyamchithela ngoba mhlawumbe ikhekhe akasalitholi. Nihlala naye umama noma nihlala naye endlini? Umama besihlala naye manje uyahamba futhi ukhona ke ngokodwa uyangincicha nje lelikhekhe. Oh, ikhekhe nokuthi uyahamba. Yeah. Mayihambela usuke ekhaya. Uye ekhaya kubo. Mina ngibona ukuthi usisi uyabona usiyamhlupha ngekhekhe uzozacina eqingana isikhathi singakafiki. And isikhathi esiningi ithi nabantu abamnyama mesilala nengane nilala phakathi nendawo. So leyo nto vela ayikho right usinenza imkhuwa phakathi nengane. Azi ukuthi ubani afela lo siko. Ayabona nje ngoba ingane afela kogogo man. Ingane ayilale. Le. Ibe nekamera layo. Sihlale siqhubeke. Leyo nto mhlawumbe singayeqa. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi kwalona nilokhuzayo ukuthi kuthiwa ingane ayingeqiwi isancane kuba be-avoida zonke lezo zinto ukuthi izi-wrong. Kodwa I don't think ukuthi awelungu benza leyo nto. I'm sure ingane ngoba isuke ilalele kwikamera layo. So kulula kubona ukuthi nje mase kuphola itisha abantu baqhubeka. Shit. No. Asenzeni kanje King azama ukuthola usisi ukuze sothola kahle kahle ukuthi kuze kuthiwa uyachitha. Hopefully ukuthi angeke kube ngathi sichitheleke isikhathi. But mhlawumbe khona into esingayithola if mengafika usisi. Yeah. Sambeni kanzakho. Right ke siphinde sinamukele ke esigabeni sethu sesibili ohlelweni olubizwa ukuthi iso ngeso. Siyaqhubeka ke nodaba le njengoba sikhulumile ekuqaleni. Manje sesijoyinile ke udadewethu esizokhuluma naye sizwe ukuthi udaba lihamba liphelele. Kodwa ke Mam Depana ukhona ngaphesheya komfula ntombi. Khamba kahle. Hayi ngabuzwini. Mfethu. Njobe seshilo ku King Sichaka wakaluqa. Mina ngimbiza uNondaba. Sesisesigabeni sesibili. Ngithini? Okay, asidlo. Ngiyaxolisa. Ngiyayizwa that sound. Nondaba. I'm so sorry. Sabona sando sami njani? Yaphila njani? Siyaphila. Siyakwamukela kohlelweni iBlack Life TV. Ohlelweni libizwa ukuthi isongeso. Because I know you wondering ukuthi uzokwenzani kanti la sikufoneleleni. Yeah. Kodwa ke sicela ngokukhulu ukuthobeka ubingelele umbukeli weBlack Life TV. And then uzobe usitshela igama lakho nesibongo kuphela cabanga. Sanibonani babukeli. Igama lami ngiwulindeni wakamcobothi ngisuke eHarding. Mcobothi. Yebo. Sibongo sami Mcobothi. Yebo Mcobothi. Yindaba kumele zibonga ngathi amagama. Wema Mcobothi. Mcobothi. Ngoba isithakaza Mcobothi. Oncikwa olawo. Uxabanisa abantu belungisa usigwampe esimanyamfunyamfu. Suka. Nina ngenza ikhafule right no King. Ngoba ngakwazi kusho ithakazele eziningi. Angazi sefuna ukungala. Asiqhubeke ngane yakwethu sizwe ukuthi mhlambe nangu ubhodi lawo yamazi qala. Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani? Siyajola. Hawo. Klakithi. You. Chomi. Bhodi. Nangu sisi la uye lobo kukhuluma ngaye. Awuyena impela lo yena. Awumchazela ukuthi umbizeleni. Mawengandi ibizela lento kuba into ebakade ungipha yona usangiphi manje. Ngitheke banincede ke ngo.
Ntoni bekuphayo? Oh sizomsiza ukuthi aphiwe. Usefuna Ashu. yini abophiwa yona le? Ibika ngegama umuntu wakho. No, umuntu wami manicela kuyena manje ethandime uyabuya. Angabuyi. Angabuyi nami ndizingxameke ngo. Okay, mina sisangithi ngwakaluqa. Ngizoyibeka lento nje ngesisoko esiqondile. Ubhuti uthi wena enkonzo yasekamereni cha usamniki. Okunye okwesibili wena uhamba njalo uye ekhaya. Kanti unezinsolo zokuthi wena ngenzeka ukuthi usunomunye umuntu ngaphezulu kwakhe. So ingakho ke kulethela ufuna ukuzoza ukuthi inkinga yakho yini. Ikhona into enjalo. Hey, kuyangithusa ke ukuthi unceda ngenza lento ayenzile. Ngoba uyazi ukuthi ingane yethu isencane nje. Ukwazi kanjani ukungiletha la? Azi ukuthi ingane isencane. Vele ekhaya nginokuthi ngihambe ngiyekhaya. Ngisuke nginesizathu sokuthi ngiye ekhaya. Yebo. Laza ushadile You know ayashadile naye selungelo ukuthi uye ekhaya niyajola. Makujola yagoduke kini vele. Ngiyagoduka nje ngiyekhaya. So angeke ngize ngitshele ngimtshele ukuthi mengiye ekhaya ngisuke ngiyenzani ngoba naye akangitshela ukuthi usuke yenzani megoduke yakubo. Oh nawe uyagoduka. Ngiyagoduka vele King. Nihlala ndawonye kahle kahle bese kuba ukuthi wena umuntu obuye uthi quwe ekhaya phinde ubuye. Asihlali ndawonye sihlukene ngokuhlala. Oh kodwa uyakhona ukufika endlini yakho nawe uyakhona ukufika endlini yami nami ngiyakhona ukuthi ngiye endlini yakhe. Alright. Okay sando samsenza nesikhathi singanani nobhuti ngimbuzile njalo kodwa ke abantu besilisa yazi abekho good with numbers. Kule bethi 6 7 uthe ugcine emela kwasa. Ngiqale ku1 wasizonke. Wathi zonke ngabe ngisazi bese zonke shuthi nesikhathi singakeni semjolweni. Isikhathi sisemjolweni sino 7 years. Oh beautiful. Nilindeni umfana nganayo imali yokukhokhela nishade 7 years. Umfana akalishonga iqiniso meza lami. Hawu kanjani manje? Unento ayifihlayo. Ayitho. Kulo 7 years esinawo naye sobabili unento ayifihlayo angakwazanga ukunitshela yona. Mana nabandadewethu intoni lesingayazi thina. Oje masibona sibona indodelungu lenkosi yami. Okudlalwa ngayo ngani ngoba niyibona. Uncedo udinga uncedo. Ngoba uyabanceda. Hawu. Njengoba uncedo njengoba uyabanceda. Uncedo. Sino 7 years naye sijola kumnandi. Kuyikhaya nje lifudumele. Ukuhamba nje kwezinyanga ke. Ngoba umsebenzi wami usuphelile. Nakho uncede sethola intombi entsha. Yena lo? Yeah. New mama. New mama. Yeah. Onemoto. Acho. Okwazi ukumkhipha bayodla out. Hayini. Nje. Kunalezo zinto. Shithi lo muntu ungcono kunawe. Ungcono kakhulu kunami. Manje angazi noma ke babe nenkinga ngoba ezinsukwini belokhu nje ephithizela. Ephithizela ephithizela kumina. Ngeke ngikwazi ukumbuza umuntu ngaleso sikhathi mesafikile ukuthi usuke ezothini ngoba mina uyihlukumeze kakhulu inhliziyo yami. Ngizwa nangabantu ngiphinde ngibone indlu yakhe ayikude kakhulu ukuthi ngingangaboni mengabe intombazane simhambisa endlini. Angazi noma usuke emhambisa endlini noma msuke bezolandana. Yo. Injalo nje yami naye. Mana ke mhlawumbe ukungena eMadavi. Wona isikhathi wazi ukuthi uncedo uyajola uqhubekile wathandana naye. Qhubekile nempilo mina. Sathandana like lokho kuthandana okukhathele ngoba uyazi ukuthi sometimes uyafika sometimes angafiki mefikile ngimtshele nami ukuthi angikho ngizohamba ngiyekhaya. Yinjalo afika ngilwisa indaba mengifuna ukuza kuwena wena uhlezi ungitshela ukuthi uyakini. Uzovuma kanjani ukuthi ezendlini ingane isancane ino 5 months so ufika ngilwiselela uthi angifuna ukulala naye. Ngingafuna ukulala naye nginesizathu futhi sokuthi ngingalali naye. Imaki yazi okay ngicela ukungimisa. Yeah. Izathu sami sothi ngimisa na King ukuthi ngiyabona sexoxa yonke indaba but thina sifuna ukwazi nangithi sobabili nama-viewers ukuthi ngampela step by step so kuzoba nzima ukubuyela emuva ey'ntweni ey'ningi asekhazini. First of all
uGayi wakuchithela Yebo. nomuntu ongcono kunawo. Yebo. So wazizwa wena usmall. Obviously ke muchithela nomuntu oright lebuyibuka ukuthi oh vele mina nginakho Angilutho, vele anginakho ukuthi Mm. and ugeli uya drive. Yebo. Ngaleso sikhathi echitha wayekhombisa ukuhlonipha yini wena because kuyenzeka umuntu achithe but achithele kude angachitheli wena. Bengangihloniphi ngoba indlu yami neyakhe ngiyakwazi ukuyibona into eyenzeka endlini yakhe. So leyo nto mina beyingilimaza ngaphakathi. Lo siso rich wayengena lapho kuleyo Wayengena ngibuka. naye aphinda hamba Yebo. ekhona. Yebo. Okay, emva kwalokho ke wambona esebuyile fully. Ngimbona sebuyile full kumina, sefuna ukuthi silungise izinto, ufuna nanokuyovela ekhaya. How? So wena indaba ungafuni awuthandi yini awusamthandi noma usahethekile awaka-recover kuyo yonke lento enzayo because kuyenzeka king vele ukuthi umuntu akududethe and then you allow it because usamthanda. Yes. Ngesikhathi yena sekubuya wena usukhathele. Sekuvukile ilonda. Sekuvulile ilonda uthi awena yabo. So wena kwenzake kuba kanjani sindo sami usaphatheke kabi? Mina ngisaphatheke kabi ngento wayenza futhi ke nje nanengane le azitshela ukuthi eyakhe. Nceda kusiyona yakhe ingane. Ingane na 5 months? Yebo, akuyona yakhe. Uma 5 months noma uyena wasuthi no 5 months. Angimazi wayigcinina ngakhe ingane. Naye ayi umama ushilo no umama useshilo. Mina ngishilo ingane mina ngiyayazi ukuthi no 5 months. Oh, shuthi correct kuba benkathi mhlawumbe kontero. Mhlawumbe ake sibuza kancane into encane nje kuwe bhuti. Watchit. Hey. Wamjolela usisi. Wakwamjolela usisi. Ngangazibuza ngibamba. Hayi uthi wawungamhloniphi nje kusho ukuthi wawukwenza kubuke. Usisi uthi nakhelene kuyiqiniso lokho. Sekhelene kona kodwa wayengaboni yini ukuthi uyachitha. Mina ngozitshena kwami ukuthi akaboni. Mina ngikhuluma akazi umconfront isithando sami uthi wenzani because umuntu umthanda king uyamconfronta ngeke nje. Kuyaqhaqhazeleka. Wawuhlezi ngimbuza angabi nandaba. Angabi nandaba ngoba unenkani. Yonke into momtshela ufuna agcine yena. So mina ngibiye ngihluleke ngani. Ufuna agcine yena leyo nhlobo ngiyabazi ke labo bantu egcina. So indapha sengingasambuzi lutho ngathi ngobona ngaye nakho ke sebuyile ke. Manje wena sister ngifuna ukuthola la ukuthi ngokuzwa kwakho ubhodi yini emhlwanise nalomuntu wakhe. Ngokuzwa kwami abangani bakhe bayasho ukuthi intombazana imlahlile ngoba naye uphelelwe umsebenzi. Uba uphelelwe umsebenzi manje. Yena uncedo. Ingakho sebuya kumina. Manje uzokulobola kanjani engasebenzi uGayi? Angazi uzongilobola kanjani ngoba amafopi simbona ngekho kwi level yayo. Yebo. Oyekade live okay kulungile. Manje Ncedo wena ubuzobuyela access kuba lo muntu obusithandana ngakwala. Bengeke ngibuyele. Kubeka ngani yakwethu? Ngiyabona ingoba nani niyazizwela ke. Hayi ukuthi uncedo uyimoshile impilo yami mengabe namanje ethi bengekabuye lokukhombisa khona ukuthi bengisazoqhubeka mina ngihlale ngilinde uncede engazi kahle ukuthi ngiyaza abuye empilweni yami engihlukumezile engazi ukuthi waphela nangimena umsebenzi anginalutho. Waye ebantini abangcono baba bengani ulozongilobona. Ayo wena gela uphethe amalobolo okay la uzolotshola umuntu unemployed vele ungakuthandi ngoba ukube azange kuphele ngale ngaba kekho kwena ngalawo nobaba wengane ohleli naye kodwa ujola noNcedo. Okay yebo noNcedo. Manje waye sister ngiyayibuzela nje ungavelanga wamtshela uNcedo ukuthi hayi ihlukane ngoba usunomuntu ngoba nginomuntu oqondile nje ngiyamuzwa lo muntu lo right for mina wena ungilimazile namaskazi because lento le sister yenza kanje ufike uyenza wena thina we do understand ukuthi udlule kuma pains but ipicture idwebayo ukuthi wena uyafeba. Musumchithela. Yabona masumchithela ingazi ukuthi wena uyafeba uzalela enye indoda hleli nenye nomthandana nenye because umphakathi wazi yena. Lo wakho mhlawumbe nisafihlene unjani khonene enibuye. Makuvela le story kanti wena inhliziyo yakhe ilimene. Yebo. Ucommunity ayazi inhliziyo yakhe ilimene. And when pretend as if right umazi ukuthi uyajola wathula. Uyabona sezingakanani izinto uyilimaza ngazo wona uyifihla. Namanje ufuna uqhubeka futhi wenza into ekhoneni elimaza wona edweba wona kabi. Okungenze ukuthi ngize ngivume le ukuthi ngingalotshelwa kumuntu wesibili ingoba ungihlukumezile nami bengifuna ukumzisa ubhlungu lo angizwiswe bona yena uNcedo. I do understand that siswami. Kodwa engikushoyo mina why kungafikanga ukuthi miyeke eqala.
Okay, ngicela ukumphendulela ngiyazi ukuthi Yeah. because I'm a woman. Yebo. Hayi ukuthi ngineshow yale nto Uzani nawe bafazi correct. ngizwa. Yebo. Yazi khona into eyenzakalayo King. Uma umthanda umuntu, uthanda naye umthanda. Noma ngagila wangamala, you must know ukuthi kusho ukuthi uyamthanda lo muntu. Uyeza ukuthi lo muntu uzisa ubhlungu kodwa for the fact ukuthi akuvuma ukuthi uthi okay ngicela ukuphuma kulobudlelwano. Usuka inhliziyo ingakadeli ngaye. I believe ukuthi usisi mefuna ukuzanelisa yikho kade lebeqhubeka nabo bawuthi because mefuna ukuqeda ngalo. Mase qedile ngalo seyakwazi ukuthi fully amove to the next relationship acommit. Ngiya-understand Queen, but iwari yami ukuthi what about isithombe ilokhuza Do we really care about wena uqobo wena Okay. ukuthi njengamanje ngoba ufuna ukupheka kuyena isithombe sakho sidobeka kanjani emphakathini? asiphilele umphakathi? Asiphilela Siphikela umphakathi thina. bhuti, I-satisfaction fanele thina ibe thina kumuntu. abantu besifazane abahlukunyezwa abantu besilisa. Uyimosha kakhulu inhliziyo yami. Ngibhlungu. Okurongi mngani wami okwenzile ukuthi ulale nabantu abawuthungo brown because Exactly my point. Oh kodwa futhi kuyenzeka phela emhlabeni Exactly sikhuluma my iqiniso. point. Into eyenzakalayo ke King. Aniphilela umphakathi but Angithi niyalala nayo, for angithi nomphakathi. nayo, angithi nayo nceda ulale nabantu abawuthula ambile wawolala nalo rich Walala onemoto nalo. ngoba mina ngingenalutho. Wabuyela kumina manje maselahlwe yilo. Sezofuna ukulala nami ngenkani ke manje ingane eyibona incane. Lebe nje ethi eyakhe kanti akuyona. Ngoba wena walala naye ngoba usumkhumbula ade ngasakunakile. Yebo. Kanti vele lo munye kubhuti uyazi ukuthi ubuyijele nalo bhuti. Lo munye ubhuti yena baba wengane lozo lo. Uyazi kodwa Yebo ukuthi. uyazi. Wamchazela lonke Wamchazela udaba. lonke udaba. Oshitho noma uhambe lisuke kubaba wengane wangempela. Bengisuke Fanele. ngaye ekhaya wencedo. Uyakubaba wengane. Bengisuke ngiya kubaba Konje wengane. ukugila amantombazane mina nje qhubekani. Ngabe ngiyanceda mfana nawe usuka libeka embaba uthi ubungeke ubuye so Kusho Yabo. ukuthi yabona omunye umuntu uma umenza umgqomo wakho kuba nje kuba nje. because wena uthathela umuntu wesifazane amenza umgqomo wakho wayelwazi ukuthi wena lapha alright mase bekulahla usubona ukuthi buyela kuye Ngoba uyazi uyamthanda. and bekufanele uma ufika kuyena ufike umtshela iqiniso ngidukile ngalapho bangithanda izinto sengicela ukubuya ekhaya ukhulume naye face to face uyivumele yabona awona manje ufike la wamsulo awumuntu ogilwayo awumuntu olinyazwayo Umgilani. manje usuveza into ukuthi buka kubuye yona kwisidala sakho Ibhom mfethu. Ah. And usho phambi kwakhe lo sisi kusho ukuthi yazi yini into enza ukuthi unceda ngabe nayo respect kulo sisi. Abantu yabo mina ngiyakufundisa for free today Yeah. don't pay me. Umuntu bomthanda kakhulu uba naleyo nto ukuthi ungcono kunawe ukwenza vele ube i-option. Nanokuthi uyazi ukuthi bengimthanda kakhulu Manje noma utshela ukuthi ebuya namanje uzophinde futhi usamthanda. kusazophinde kuqhubeke kanjalo Eh. akusezuba njalo bhuti. Akamhloniphi ngoba uyazi ukuthi uyamthanda Yebo. usisi umthande kakhulu wagcina wafika la ekuthenini vele lo uyimini. Sikhona Kanti- siba ngumphezeli. Abantu besifazane lapha ngagaradi into engekho. And ingane zakwethu lapha ekhaya funa niqonde lokho ukuthi lento yesongeso wezeze ekhathi ivezwa isuka inomuntu osuke isungulile from scratch njengalesi ekhuluma ngayo namhlanje izifike la ifika khona as much as sithanda ukuthi siyiqede ukuthi abantu bengasondani ngabikho nani kodwa asikwazi ukulapha inhliziyo egandayo womunye umuntu ngabomu namanje noma ekhuluma umuzi ukuthi lo akayisoli Akazehlisi so nanokuzehlisa. enye yento egcina sesiphazamisa Queen Mhlawumbe futhi uncedo there is a possibility because mina I'm very good with ilokhuzana umuntu I'm very passionate. Ngenze kuncedo ukuthi njobe sesho kanje ngoba vele sisemtshelile ukuthi umeeting nomuntu. So already sevela athi mengeke ngize ngenze. I don't know. Ngiya assume You're nami. still good Ukube in menginesikhathi mengizombuza ukuthi yini eyenza ukuthi uze la ekhaya kade ungeke uzumchuze if lasisi. So ayikho into enjalo. Lo bhuti manje usefuna ukuyivikela ukuthi hayi vele mengeke ngize ngishade. Because usisi usesho kanje. Kodwa kubalekile fanele sikwazi ukubasiza King labantu bobawu2. yes Mina sisi ngicabanga ukuthi for me mina personally mengiyibuka lento yakho ngenzeka ukuthi lo muntu okulobolayo noma osekulobolile noma ozokulobola kwaye uyena umthandi kwami usathanda uncedo for the fact ukuthi udlale noncedo ingoba musamthanda. So kahle kahle lapho uyini uyi-rebound ngenzeka wena uyitshela ukuthi uyamthanda uzomhetha nayo lapho ngoba wahetha oncedo uzomhetha kanjani Lapha uzoyitshela kuqala. yena ukuthi ukubekezelelile azi ukuthi nomuntu wakho wakhetha wakuthanda wakumithisa ingane mase esekulobolile so umkhonyana wakho nazo busambuka ngehlo ukuthi noncedo wangijithela. Amadoda. So lokho kuyakuphoqa ukuthi uhambe uthole umuntu ozokucwephesha. Kuzofanele uthole i-counseling ube ne-show yalesi sinqumo sekulobolile noma uzokulobola. Usazolobola. So before ulotshole mfethu asaphe Fix amanye it. lobols cela uhambe olungisa qala. Lungisa wena kuningi okwenzile uncedo okwenza ukuthi wena ucabanga ukuthi lo muntu awukwazi ukuthi umuthanda umuntu Ngicela ngampela. ukubuza sisi ngilungisa inhliziyo yami noma Yebo. ngiya ku-counseling noma Yebo. ngiyolungisa mina noncedo ngoba Yolungisa wena. Okay. Your mental look whose health is very important and also
indlela ozoyiphatha ngayo nawe uwedwa. Yeah. So we strongly believe ukuthi internal healing is very powerful, because if you are well healed ngeke ukwazi ukuthi udlale ngumuntu wesibili, uzodlala ngalo yabhuti. Angicabanga ukuthi ngizodlala ngayo Okwamanje because ingoba Kusakhona kusasakusha. Uyaye umuntu me comfort enza lento oyidingayo ekade kodibula omunye umuntu uyitshela ukuthi kuyikona because sabantu phela. Ngeke ukwazi ucabanga ukuthi hayi ngeke. Kodwa uzobona mase kuhamba isikhathi ukuthi kusho ukuthi kwenzeke ukuthi egcine eqaleni wawungaboni. Bona ucwepheshe. But Nceda, I'm so sorry bhuti wami ukuthi nawe ngicabanga ukuthi udinga ukuyithola uzazi ukuthi ufunani. If ngempela lokho ade ukusho ukuthi mungeke uzumchoose, awuvele ushele labantu labo obathandayo, because khona abantu besisa vele abakuthandayo kusena nabantu abangaphezulu kwabo bancane ukulida. So vele ukulida nje it's a big responsibility. It takes a lot from umuntu. Kodwa mina ngitsho ukuthi abantu besisa vele badalwa nayo lento, so akufanele kube nzima. But sebebaningi abantu besisa bathanda abantu abangcono, yena engekho ngcono bese yamdudethe ugel, bese banenkinga bese funa ukuyobuyela kulo munye abone ukuthi hayi uyilevel yakhe. Bona lonto. Ngicabanga ukuthi iminingi. All in all bafowethu, kakhulukazi uStero beseshilo yenza njengobesho before udlulele phambili ukuze kungalimali more people. Kanjalo na bras ama mistake owenza kwi-past, make sure ukuthi awenze in future so that yonke into izoba right, because right now wona unangane nalo lo nengane nomuntu wakhe amthandayo, wona fix your life, ufunde ukuthi ufuna ini, uqonde labantu abadingayo. Ube ne-show. Next time ufunde nanokukhuluma iqiniso ukuthi mina ngenza wrong 1 no 2 no 3, ungazama ucasha ngomuntu ukuze kube ngathi woniwe ungoniwe. Ngoba sila ngoba indoda nendoda iphiliswe inqumo zayo, isinqumo sakho nawe wasithatha ngalesa sikhathi sesiyakubekufayela ke manje. Yabona uyayazi izinto indoda nendoda. Ufise iqhumo. Azawethu sibonga kakhulu ukuthi nithamele uhlelo, sithemba ukuthi nani nosisiza ekutheni nibe neziluleko, nositshele nje kuma comment section siyakuthanda ke lokho. Niphawule ngeshow, siyazi niyasithanda sikabantu beni. Siphawule nangeshow sisho ukuthi imbono yethu ithini uze sizokwazi nathi ukukhula. Sambeni baba. Sale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.